Ngibingelele egameni lenkosi yethu Jesu Christ yaseNazaretha. Namhlanje sizokhuluma ngokuba nesizungu noma ukuzizwa uwedwa noma ukuzizwa ulahliwe. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi sibhekane nezikhathi lapho khona sizizwa sisodwa. Uma ngabe sikhuluma ngesizungu, asisho isizungu sokuthi mhlambe usekhaya ubhorekile. Sisho umuzwa ukuthi uzizwa ngathi uwedwa. Ngeke ngaba sesikhathini la khona ngizizwa khona ngizwela khona ngingedwa khona, ngeke ngahlala kwenye indawo eKapa, ngahlala ngedwa. So ngangizwela ngingedwa kakhulu, ngikhumbula ekhaya. Kodwa namhlanje sibheka ukuzizwa wedwa, uthi mhlawumbe ubhekene nenkinga mase leyo nkinga ikwenze uzizwe ngathi uwedwa. Usenza kanjani ke lapho sizwela khona sisodwa khona? Uma ngabe sibheka eBhayibhelini ukuthi ukuzizwa sisodwa akuyona into efika nathi noma akuyona into eqala ngathi. Siyibona phi na? Siyibona uma ngabe sibheka eBhayibhelini, uma ngabe sibheka indaba kaJesu esengadini yaseGetsemane. Uma ngabe ubheka incwadi kaLuka chapter 22, uma usubheka kakhulukazi uverse ka44, uverse ka44 uveza uJesu esengadini yaseGetsemane. And lithi izwi ngesikhathi esehambe yokhuleka wayenomunyu ayewuzwa ngaphakathi kuyena noma wayenosizi ayeluzwa ngaphakathi kuyena. Uma ngabe ichaza uLuka indlela ayebukeka ngayo uJesu ngesikhathi ekhuleka, uthi uma ngabe ubheka umjuluko wakhe wawungathi amaconsi egazi ewele emhlabathini. Leso sithombe uma ngabe usicabanga akusona isithombe esiwenzayo umqondo kithina, ngoba uma ucabanga umuntu ejuluka igazi noma sicabanga ukuthi umjuluko wakhe wawujiyile njengegazi, kodwa isithombe esiveza usizi uJesu ayekulona ezizwa eyedwa. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi uJesu uyazwelana nathi noma uyaqonda indaba yokuzwela uwedwa. Kwesinye isikhathi into ekwenza uzizwe uwedwa inkinga osukubhekene nayo, mase ubone ngathi wena kuphela onaleyo nkinga leyo, ubone ngathi wonke umuntu akaqondi ukuthi ubhekene nani. Njengoba noJesu wayeyedwa kulolu sizi lolu, noma babekhona abafundi kodwa abafundi babengaqondi usizi uJesu ayebhekene nalo. Uma ngabe siqhuma sibheka into eyenzeka eGolgotha esiphambanweni, uma ngabe sibheka incwadi kaMateyu chapter 27 uverse ka46, uverse ka46 uveza uJesu ekhala. Uma ngabe ubheka umbhalo noma indlela ebhalwe ngayo, ayikho indlela engaqhanyiswa ngayo uJesu amemeza ngayo. Lithi iBhayibheli wamemeza ngomunyu, wamemeza ngosizi, okusho ukuthi wayezwela eyedwa ngaphakathi. Ngicela uzwe into ayimemezayo. Into ayimemezayo uthi Eloi Eloi lama sabachthani, okusho ukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Okusho ukuthi kuleso simo leso uJesu wayezwela engathi uNkulunkulu umshiyile. Uma ngabe kwesinye isikhathi sikuleso zimo sizwe sengathi nathi uNkulunkulu usishiyile, noJesu uyaqonda lokho ngoba naye uyakwazi ukuzizwa engathi ushiyiwe, njengoba nathi ngesinye isikhathi sizizwa engathi sishiyiwe noma sizizwa engathi silahliwe. uNkulunkulu ngendlela ayiqonda ngayo lento, uma ngabe sibheka encwadini kaGenesis indaba ka-Adam, u-Adam lithi uNkulunkulu wabona ukuthi akusikuhle ukuthi indoda ibe yodwa, wabeyisemakhela uEva azophilisana naye. Indaba ngiyalapho na ngisho ukuthi uNkulunkulu uhlale enayo naso isixazululo sokuyizwela sisodwa kwethu. Nathi usinikezile ozozwelana nathi, usinikezile uJesu Kristu esiphambanweni, usinikezile uMoya oNgcwele. Uma ngabe ubheka incwadi kaJoshua chapter 1 verse ka9, uyasho ukuthi yena akasoze asishiye noma silaphi. Okusho ukuthi thina into ekumele siyenze ukwenze njani? Ukubhekisa amehlo ethu phezulu kuyena, yena umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Asho incwadi yamaHebheru chapter 12 verse ka2, athi sibhekisa amehlo ethu phezulu lapho sizizwela khona sisodwa khona. Uyaqonda uNkulunkulu ukuthi sizizwa kanjani. uJesu uyazwelana nathi ngoba naye uke waba kuleso simo la ezwa ngathi ulahliwe. Ingakho iBhayibheli lisho licacisa ukuthi akusekho ukulahlwa kulaba bakoKristu. Asilahliwe ngoba ukhona uKristu. Awulahliwe la ukhona, leyo nkinga obhekene nayo awulahliwe kuyona, ukhona uKristu. Asikhuleke baba, egameni likaJesu Kristu ophilayo waseNazaretha, sithi namhlanje uNkulunkulu ucela usisize lapho sizwela khona sisodwa khona. Usikhumbuze ukuthi wena ukhona, usikhumbuze Moya oNgcwele ukuthi uzile wena njengomduduzi wethu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje ukhona, uyohlala ukhona,
uhlale ukhona, uNkulunkulu ominjalo onathi ozwelana nathi ngoKristu Jesu inkosi. Amen.